Nginibingelele futhi namhlanje balandeli bale channel. Ngithanda ngiphinde ngibuye nezinye izingxoxo zamaphupho okumele siphinde futhi sizichaze. Ngiyathemba futhi ngiyathokoza ukuthi ngiyenzele umsebenzi engikwenza lapha ukuthi ngibe nezifundiso ezithize kubantu abathize, ngoba ezinye izinto esizenzayo ziye ziphambane endleleni, kanti mhlambe ubutsheliwe wangaba nalo ulwazi ukuthi lokhu kumele kusukumele ukulungise noma lokhu kumele ukwenze kanjani. Namhlanje ke nginesifiso sokuthi sikhulume ngamaphupho afaka ubuthakathi, atshengisa ukuthi wena uyathakathwa empilweni yakho, noma ugadlwa ngemithi, noma wenziwa izinto kodwa ezizokona impilo yakho. Ake ngiqale. Namhlanje ngizoqala ngephupho elifaka isibhamu. Ake ngithi uthewulele wasophupha wena isibhamu. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi bakushaya ngezulu, noma bazokushaya ngezulu, noma bebefuna ukukushaya ngezulu. Khumbula isibhamu sikhipha umlilo, sihamba futhi inhlamvu yakhona ishesha ngokuphazima kweso, njengoba usukubona nalo ukuthi izulu lenza njalo, futhi sinomsindo esiwuqhumisayo okutshengisa ukuthi nalo izulu liba nomsindo eluqhumisayo ngaphambi kokuthi lishaye kulo ndawo. Nesibhamu ke ngokunjalo kuchaza ke ukuthi usuke ushawa ngezulu. Ngibuye futhi. Kusho ukuthini wena futhi ukuthi uzophupha ucricket, uqhuma, into efanayo ke bakwethu, kuyafana nalapho usuke ushawa ngezulu. Wena ubekelwe nje ukuthi make weqala liyobe seliyakuthola endaweni ethize, lapho ngabe uyohamba khona noma lapho ngabe ukhona egcekeni. Yimbi ke lonto bakwethu, uma ube nento enjalo, thandaza bakwethu, thandaza intaba, thandaza bhuti, thandaza sisi, ngoba lezo zinto enjengalezo uma uthandaza uNkulunkulu akahlulwa lutho, uya-ke abe siyakulekelela ezintweni enjalo. Uma ke futhi uphupha amatshe, kusho ukuthi nalapho basuqhubeka khona ukuthakatha, bayakuthakatha impela nje. Mophupha umuntu ekujikijela ngamatshe, ubokwazi ukuthi kuzozinkinga kuwe, kuzozusizi kuwena, izinto ezilungisayo ezihlanganisayo ukuthi ufuna wena impilo yakho kuyibona kuleli zinga, ngeke iziyenzeke, ngoba amatshe ilapho wena usuke ujijelwa ngemithi enzima, imithi efaka ngisho izilwane. Iyona ke izinto esisho lokho, sukulethelwa ubunzima, uzothi usuyadonsa nempilo yakho ukuthi sula uyibona uhlehla uba semuva, uthi uyibona usula uyibona uhlehla uya emuva, ngoba ujijelwa ngemithi enezilwane ezihliphisa yonke into. Uzobona ujijelwa ngamatshe ke. Futhi elinye iphupho elichaza futhi ukuthi wena uyathakathwa impela. Ake ngithi uphupha izipikili zishayelelwe phansi, noma isipikili noma kodwa nje izipikili. Isipikili khumbula asiboli, asisheshi ukubola isipikili, noma singabola kodwa sibola emva kwesikhathi eside isipikili. Kunezipikili ezingayindawo ke, kunezipikili ke nazo futhi ezinye ziyabola ke ngokuhlukana kwazo. Kuyo depend ukuthi wena isiphi lesi osibonile isipikili na ongase wena usiphuphe. Uma usiphuphile, yazi lento ke ukuthi isho ukuthi nene lapho uhlala khona uboshelwe izinto zakho, uboshelwe impumelelo yakho, uboshelwe ukucabanga okwakho okuhle, okupositive, kokuyibona wena ukuthi uplana ifuture yakho ukuthi mina ngifuna ukuba la nempilo, mina ngifuna ukuba la nempilo, kodwa uthola ukuthi akuyeki phambili, ngoba uhlanganiswe izinsila zakho zekhaya nomsamo wakho kanye nawe nje uqobo lwakho. Uzobona ke izipikili zishayelelwe ngoba kuboshiwe. Khumbula futhi ukuthi isipikili siyinto engena kephi endlini makushayelelwa izinto noma kwenza, kodwa siyinto esebenza kakhulu ekhaya. Lonto ke usukuboshelwe ngezinsila zakho zahlanganiswa nezinsila zomsamo wakho ukuze uzungalungelwa ilutho empilweni yakho. Yimbi ke lonto. Uma ngabe uphuphele lo phupho, sukuma ulungise leyo nto, thola indlela yokuthi uzoyilungisa kanjani, ngoba ngeke uyibonele nje into engekho, usuke utshengiswa kunalabo abantu bakini abalwisana naleyo nto ukuze wena uzophaphama ukuthi cha, lokho uthi uyakuzama kuyikona, kodwa kunokuganga okuthize okukhona okwenziwa abantu
abathize eduzane nawe. Cela-ke leyo nto uyithathele phezulu, akekho umuntu ofuna impilo eyemuva bakwethu. Cela lokho nje ukulungisa. Uphinde futhi uthole ukuthi wena uphupha ulele ebusuku unqunu, mhlawumbe ulele nanomuntu othandana naye. Kusho ukuthini lokho? Lapho uma uphupha wena ulele nomuntu othandana naye ngokocansi, kusho ukuthi leyo nto wena ke umbathiswe nje isilwane. Unesilwane nje esizenzela noma yini kuwe ukuze kungalungi lutho lwakho, uvuke nje umuntu oyikhathalele, ongenawo umqondo ocabanga ukuthi ufisa ukwenza lokhu, konke nje kukukhathaza. Okuhlelayo ukuthi ubuthe uhlela lokhu ubone ungasakwenzi. Uzibona usunesidina kubantu abajwayele kade bezwana nawe, uzibona usunesicefe nakumuntu othandana naye. Ubone nje senihlezi nixabana ngoba isona sisithathe indawo yazo zonke lezi zinto, sixoshe bonke labantu abakunikeza umqondo wokuhlakanipha nokunikeza isapoti yokuthi wena empilweni yakho uyakhumbula yini ukuthi ufuna ukwenzani. Ihliphize yonke leyo yinto. Yimbi-ke leyo nto bakwethu, idingwa nje ukuthi uyilungise. Bakhona-ke abantu abakwazi ukulungisa lezo zinto, make ngike ngizwe ukuthi bayazilungisa. Futhi nakhona fanele uyibhekisise into uma uyilungisa ukuthi uyilungisa kubani omthemba kangakanani, oke wamuzwela ukuthi uyakwazi ukuyilungisa, ngoba okuningi esikutholayo sikuthola kuzona lezi ndawo esuke sithi silungisa kuzona phela izinto, kodwa uthola ukuthi kanti lapho uthi uyibuye olungisa khona usuzothola isisindo nokucindezeleka futhi okuningi okuzokuletha futhi enye inkathazo. Yingakho ngikucela ukuthi uma ukulungisa lokho, bona kuleyo ndawo ulungisa kuyona ukuthi ngabe iyona yini na. Okwanamhlanje ngicela ukuma lapho, ngiphinde futhi ngiyobuye nokunye uma kukhona engifisa ukuthi futhi ngikudlulise kunini. Ngicela-ke ucommente ngenzansi, ubuze ufuna ukukubuza, uphinde futhi ungisubscribe-ele phela bantu benkosi. Ngiyabonga, nisale kahle.